ake asingene endabeni ukuthi ngalinyazwa yini ebusweni ngilinyazwa umngani wami kwakwenze njani. Ngiyabona ama comment maningi abantu bayafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ukuthi lelo phutha mina engalenza wena ungalenzi lokuthemba umuntu, right? uJuni ulast year 2025 bese nomkhubo ukuthi isabangani sijwayele ukuhlangana njalo mhlawumbe soza kini kuziwe ekhaya sibeke beze nala kumina kuye kabani. So this time siyaka lo mngani wami lo owangihlahlela right. So uJuni siyahlangana sizohamba sekhona mhlala kephi kaMashu futhi sayakena ngoba wayeqashile kaMashu efika sathi no asambe siyobheka la ehlala khona siyombona. Mina bengizobe ngaqali vele ukuya bengilongiya futhi ngizolala khona sijabulele kube mnandi kube nje futhi bengena inkinga naleyo nto abo because isendleni ngamngani wami vele nawo ukuvakasha kamngani wakho namngile kuyena ake but kube nento eplaniwe ke manje ukuthi no ake sihambeni siye kamngani ayina ngempela ke sihambeke nini umgqibelo fanele sihlangane ntambama gqibelo mina yabona mekuthola ukufalitsheli base bekhuluma into eqiniso happy ngale ndlela ongakazi uyizwa. I'm very happy ngale ndlela ongakazi uyizwa hayi nje ngijabulile kakhulu. Bese kuba khona umngani wami omunye ongekho egroupini lesikuyona lethina esihambayo angithina sihambela each and every home la kuhlela khona abangani bethu yabo but kube nomngani wami ofuna ukuhamba nathi. Yebo siyazana sonke bayamazi umngani wami ngoba vele sisonda sonke yabo but kube ukuthi ngithi mina ngiyamnqabela ngicela ukuthi nayi kulungile asihambeni because vele labantu bayakwazi ke bakuxwaye yabo. Ana ngempela ke sibabantu abahambayo ke siya lapho ke sifaka imali esifakayo imali ehlanganiswayo iyahlanganiswa angisazi noma ku 150 noma ku 200 angisazi. Bese nomngani wami lo ngihamba naye bese imali nawe eyikhipha sihambise ke imali sithumele ngo Capitec ukuthi kuthenge inyama. Lo mngani wami uzohosta athenga inyama. Mina ngafika ngithi but ngiyawezwa ama calls angena ethi hey lo muntu simthuma imali ye1000 inyama ye1000 kodwa masibuka la engazi le nyama ifile ngisho 300 or 400 futhi wesiphathi khona abantu abamemile singabazi la. Ngibuza ukuthi nabantu amazala noma besilisa lapho hayi abantu besilisa ayi qala nami ngibe nalonto phela kaMashu lapha abo ayi qala nami ngialamiza kanjani manje obani labo ayi shaya imoto angihambe ke khona kaMashu kulungile thatha lo mngane ngihambe sekaMashu right. Masifika kaMashu naba labantu mangifika futhi hawu inyama ayanele ngale ndlela besi expect ngayo. Okay ke inyama ngeke ukuthini ngoba inyama ayinayo ibhakhodi ukuthi ibe imali engaka methi umuntu 1000 uzothi 1000 even longelona yabo cause sleep asikazi sicela niliphu vele yabo. Ayi nangempela ke sifike ke inyama iyesiwe but ayiphelelanga bese kuba khona abangana mamoto abangadlili ukuthi no asambe sase drive through so thenga bese siyabuya ayisambe so drive through sithenga bese buye hlale phansi. Hayi mina akangikhululeki ke amakhulu abantu engabazi angikwazi ngisho udrinka hayi ngihlale ngibuthi obani laba yabo hey ubani laba ngiyazwa kuyaxatshwana kuthiwa mina ngiyayitshela iniyani kodwa abangiface yabo ngithule and bear in mind la imoto ekhona iyami umuntu ofikile umngane wami lona unayo imoto kodwa phela yena vele wasendaweni angithi ufikile but imoto ekhona iyami. Ayi ngiqale ngithi ngitshela abangani bami ngithi mina ngoba bafowethu labantu asinabo la asibazi asibathembi yini ngathathi ikhwama zenibeke emotweni yami right. Ayina ngempela ke senze njalo sithi ayisayithatha ikhwama soyibeka emotweni yakho ayisithatha ikhwama ke ngempela bayibeke kumina ikhwama for safety precautions kanti ngiyona hayi ngathatha ikhwama nayibeka emotweni siyigebengu yini ngithi no ayisenzela ukuthi mase sihamba kube lula yabo singabe nenkinga eningi nangempela angibazi ekaMashu yabona mathize sinqawunqawe lapha isinqawunqawe lapha kunomoya omkhulu nje omumbi kula ndawo uma ufuna ukuba right ungayi kaMashu ne hayi part 2 kube nodaba lokuthi ngalimala kanjani ebusweni right. Ingxolele ngevoice umkhuhlane mase kuthi ngixolisa lokudelay yakhe ukuthi ngibele kunini ukusho ukuthi kwenzakalani mase kuqhutshwa ku part 2 bekade abantu bengibonisa ukuthi ngasho why disclose lento yokunikeza inkinga ebudeni bendlela wara yabo so ngathi kumancane but okay sure
ake ngiqhubeke naye. Abantu abaningi bathi uyoqashwa kanjani, usishilo ukuthi walimala kanjani, kanti uma uqashiwe uma ufuna umsebenzi kufanele uqamba amanga uthi ubusengozini yemoto noma kwenzeka ukuthi yabo into kanjalo. But ke it is what it is. Sengiqalile ayiqhubeke indaba. Kuphathi 1 ngiyakhumbula ukuthi ngigcine ngokuthi sasesithatha sikaMasho naye esinqawunqawini endaweni. Soka sikaMasho esinqawunqawini. Right endaweni la sikhona ngiyakhumbula ukuthi sasikhwama ke manje ke nabangani bami soyifaka emotweni. Right sakwenza lokho. Ngiyakhumbula ukuthi vele ngidiscloseile ukuthi umngani wami lo owangigwaza ne kodwa ke ngilisha igama lakhe ukuthi ubani because vele I've moved on now se move on vele. Right so ke sathatha ikhwama ke seyifaka emotweni. Masifaka ikhwama emotweni kwangena inkulumo zokuthi why sithatha ikhwama sifaka emotweni ngathi mina senzele ukuthi mase sihamba sambe kanye kube lula. Okay ake ngiyakhumbula ukuthi ngithe mina okay udukile ke manje okay angikwazi ukhiwe imoto ukuthi uphi umuntu ukhiye and ngizoba honest angithi manje ukhiye sesiyawusherisha ukuthi khona ikhwama zabantu emotweni but abantu engibajwayele labo ngibajwayele kakhulu ngiyabazi angazi ukhiye namuntu uphi. Hayi nangu ke manje umnikazi wendawo ke umnikazi wetayitela ke manje ke umngane wami lo umhlahleli wezinto zonke ushaya ibhodlela phansi ke phahla siyaxosha manje libhodlela litshazeke libhodlela ke cishe limaza abantu but mina lingithintanga yabo litshazeke libhodlela kathi bangumsindo ucela siphume sihambe. I'm like usixosha kanjani ngo-20 kwaMasho ne ngisho lapha ngakabi nalutho ngisa fresh ngisa rock usixosha kanjani kaMasho ey'ntatha ngo2 awusacaba ngendlela abantu besifazane ukuthi bazoba yini la kaMasho ngalesikhathi yabo athi yena ayi uhlangana pho wena ngithi no ngoba phela imoto ihamba ngayincane angeke ngikwazi ukubathatha bonke labantu noma kuthiwa ngiyathanda angeke kuze kwenzeke. Hayi caceke manje ke ukuthi ke njengoba ngisho kanjalo avela athi ifuse kanambani la hambani siqoshwa umngani wethu ne ubona abangani bakhe abasha abafice kaMasho uxosha thina umngani wethu abekhona lama reflect ngalomngani wethu abekhona kunini ngamazi. It's been more than 15 years ngimazi kwakusekhona uMexit ngiyamazi kakhulu uyasixosha ke manje uthi sibizo yena sizoyapha ngo-20 kaMasho hayi uzozwa khululeka hayi asixosheke hayi ngibona manje sisaqoqa ke amabhodlela ke lawa ngithathe siyiphuzela vele. Bear in mind khona abantu singabazi la isivumelano sithi sicela ukuba sodwa masize kini kwibrayi ukuze sibe right nabantu bahambi nokuba bambi ebusweni yabo. Hey okay ke siphume kwesixosha manje but indlela angidusha ngayo ngiyabona ufuna uqala uchu like futhi hamba la yabo. Hey ngithi mina futhi mususidusha phela seyiphumela hayi ayisho lempahla ngempaba I'm in disbelief ngithi mina ayibo ngishawe lona uyaqala ukungibeka isandla ayi ngithi mina ayibo ngishayelani manje ashwe ngenye impaba hayi nami phela ngeke ngikwazike hayi nami phela bafowethu angene umfowabo kaJesu hayi nami ngisho ngiyampama shayane ngithi manje sesiyashiblika manje la phansi cause manje yena wenze njani na ushaya ibhodlela phansi enobhiya walishaya phansi ibhodlela. You understand manje sesiyashiblika sekumanzi phansi hayi angigingqi caca ukuthi le fight nami ngiyazibuza ukuthi ngilo nomngani wami kanje nami vele ngiyiyeke yabo caca ukuthi yena ogcinayo manje ukushaya basidini ngiyabona uyaqhubeka nami ngithi hayi ngeke ngibuyele kuyena yabo silwe manje yaqala nje basilwa kanje wonke umuntu useyalwa manje wonke umuntu usela nomuntu la manje kaMasho manje seqhamuka labantu singabazi manje kuyaliwa manje wena kubuka uphike wena nawe useyalwa ushaya wonke umuntu nawe wonke umuntu uyashaya yabo wonke umuntu uyashaya wonke umuntu uyashaya kithi mina yibo kodwa kanani la ayisishawa qhamuka lokhuzana umngani nami ngiyezwa phahla ibhodlela phansi. I'm like oh kusho ukuthi sephinde ushayelini ibhodlela sasahlupheka kusho mina ayi ngiyezwa kuthiwa baleka Msawe igama lami ngumsawe nakhe baleka Msawe kithi mina ngibalekela yena uzokwazi nenhliziyo yenyama emleka ayibongeka ngikwaze loyo hayi qhamuka mfana hayi ebusweni ayingabanjani ngikwazi ebusweni ngikwazi ngani ngebhodlela likabhiya manje ungikwazi several times like ukuthi anginayo lento yokuyinto ifoni uyibeke bese ifoni yakubuka ngabe ngichaza kangcono angikwazi
ngiyavika ngibamba isandla angikwazi ngala sengikwaziwe ke manje athi ufuna ukubeka emqaleni ngisaboni ngivele ngivike la cha ukuthi manje ufuna ukungibulala kubangwani uzozo hayibo kwenze njani kanti Nikwenze kenzeni engaka ngokubuza nje ukuthi abantu usiqoshela nezintatha kwenzakalani lapho ngifuna ukugoduka ngifuna ukuhamba ukhiya nguboni hayi bafethu ake sihambe sekuphatri woza patri silinde wena uhlaleleni woza patri khumbula ke ngikwaziwe ngithi ngiyangibo ngikwaziwe ngikephila ngikamashu ngikuphi kamashu ngihlele endlini kamngani wami ama section ayangidida kodwa kungase station uzoqhubeka kancane station nje kancane kwathi shi station ungabe ngathi uyagoduka kodwa ushiye nje kancane station bezothatha nje left ngalapho nje kodwa khona isikole osidlulayo emva kwesikole ke ebezothatha left ingalapho ke sikamashu ngalo muzothi ka G noma ikabayi noma ka E kodwa baziyo bathi ka E angazi sikamashu ke ngihlahleliwe kwazo umngani wami remember mangizokubuyisela emuva ngijukele ukhiye angikwazi ukuthi uphi umngani wami ungikwazile sisendlini yakhe uhamba nabantu thina esingabazi ngimvakashele noma ke kithi nje simvakashele right ayike ngalathi kanti usadukile ukhiye engakangihlahleli hayi aqhamuka lento engathi impensel case athi nathi nazi into zokugqekeza imoto asigqekeza khona imoto izovuleka ngathi cha ngeke ngize ngikwazi yabo but ke asingabuyeli ke lapho asiqhubeke nendaba ungikwazile ke manje uyangihlahlela njengoba bathi ngichaza uyahlahlela ke manje kuyahlahlelwa ke ngiyamkhumbula lo mngani wami lo wakuphathi 1 engithe ngihambe naye even though engangene egroupini yethu engekho ewangisiza lo muntu ayi ubona ube no TikTok ngabe ngiyamenshina manje wangisiza lo muntu angiqhubula ngithathe angiboni njengoba ngiyibhelunde nginje angiqhubula ngithathe ngijikela edaningi la khona kulo muzi ngithi manje sesilwele eminyango thini jikela edaningi la kulona lo muzi akhisa icapha donke isofa ubeka hayi nabafana bakamashu bashaya icapha bahlangene nobani nalo mngani wami mina engithi mina ngize kuyena ayi bashaya icapha bafuna ukungena manje bashaye bani lo elamlawo mina mangikwazi ayi bagcine bekwazile ukungena ke makungena bamenzana umngani wami lo ngeke lo wangihlahlela lo okuyena obengisiza engikwazi ngoba udushe lo wamdusha lo wawa mewa wathatha mina wangifaka edaningi wangivalela bamshaya yazi bathini bamshaya bethe wena usuvele wagwaza angicela isikhathi emdusha ngiyacabanga ukuthi umdushile isikhathi emdusha wawa emabhodleleni lawa ekade phela mina ngikwaza ngawo noma ubebambile into lekade ngikwaza ngayo wawela kuyona ngesandla futhi wakwazeka esandleni ngoba umuntu onedrama ke wayiqwaquleka ke ayike emva lokho nakhona ukuthi ayinokuthi uyiqulekisile uzoza ke hayi bamshaye bathatha icoffee table bayijijelekena bathatha ikesi namabhodlela bajijelekena bathatha yonke into ongayicabanga edaningi kwa ayina lakhala ebusweni kena bemshaya sokuthi ungilamlelani nanokuthi wena usuvele wagaza usibani ngikwazela nomngani wethu hayi bamshaya babekumbese kuyena bekumme akasaxolisa umngane wami lapho mina nginabile ngihleli phansi ngiyopha angisaboni kahle nasemehlweni kodwa ngiyabona kodwa igwaze ligcwele amehlo ayi vele ngibona ukuthi abona ngizozama ukusheshsha manje ngoba izongihlula lento yamaphathi ayi vele ngibona ukuthi ziyakhala la ngithi mfethu ngicela ukuthi ubaleke remember labantu sifike nabo vele ngisababoni bashonephi bonke babalekile yabo babalekile bonke laba awuthi ngifike nawo wonke awasekho abalekile kusele nje amathekena u2 cha ama awuthi athe nje awungeke lethi mkhu ahamba baleka ngiyamtshela ke nomngane nami ngithi mfethu yabona manje la kushubile lama awuthi ngithi manje awubheka lo mngane abogaye ukwazike esandleni lo ngikwazile nami engithi nami umngane wami yabo ngithi mfethu labantu abekho manje nake ekitchen kuvuliwe baleka ukuthi yabona vele wonke umuntu usengishile uhlaleleni hamba uzoshona umuntu ofunakalayo la imina ukuthi nami mfethu ngenzeni ngazi ayi umngane amakhono uthatha ngindawo athi nje khulileka ngindawo uma kufanele sife mfethu sizofa sonke ngithi mfethu uthathe imina kini uma kwenzeka ufa njoba usho ngizofike ngithini athi nginda baphinde bangene bamshaye
lapho ke ngizama ukusukuma ke manje ngithi bafethu ngahle ayisho impama kumina ayifaka ufana pa isho impama kumina ngathi ngiyaxebuka manje esikhundleni esikhumbele ukuthi manje ngishaye ayivele ngibothabula zakhaya baphinde baphume futhi ne bedlona uyiwisile ngale nizozo ngithi why uyiwisile yabo baphinde maphuma obheka umnganabo lo uyiwisile vuka sibani hayi caceke manje ukuthi okay sure lo uyabona into ngisho ukuthi manje baleka ngempela avela abaleke ngizokukhala izinto akwazi amkokotho usungena kamakhala nezinja ngiyacabanga nakhona ngazi ngeze izinja zimkokotho hayi zimkokotho izinja ngisho ukuthi awuyathi yami yabaleka manje ngavela ngayidela ngavela ngahlaza qalala nganceda ke ayikhaleke manje sengiyakubona Jesu kulungile uma ukuthi usuku lami lolo hayi inde le ndaba kodwa ke asihambe separt 4 no part 4 ngizoshutha manje futhi nawo ngizoposta manje ngeke ngisalo ngilindisa ile kumngane wami ukhuthiwe izinja sikamasho ngikwaziwe umngane wami uphelile induku uphelile induku ayi engivele ngibone eziyakhala la yabo lapho kulomzuzu ngangisasebenza kephi kwa Sanlam Sky nginza ngu financial advisor ngenza amapolicy funeral policy ama investment bla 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 njengoba sengikwaziwe kanje ngizofika ngithini emsebenzini ngizofika ngithini kuma client ngizokwenza njani ayi ama client ke gaza bona mudayisa usukuyi brand wena yourself umuntu before athenge product uqala athenge wena qala before athenge lento eyishoyo wena ngomlomo wakho so sekuyi bonus uma sethenga iproducts but iqala endabeni ukuthi athenge wena yabo umuntu i-buying signal wena self ukuthi lo muntu lo uma seqala sekhipha i-buying signal useke waqala wabona wena qala nizozwakhe nceseni ngihlusha isana sikancane kodwa ngizoba right hayi obalekile ke manje simkhubhilekise nje umngane nami ayi ngivele ngidele ngithathe ngilala bavele bangene la baqala zama out hey khona umuntu okhona la uplo bamfuna bamthula ayi ngiphuma mangiphuma ayi ngisicaphe mangithi ngiyafika ngaphandle ulele emgaqweni lo ngigwazile nami ngithuka ukuthi ayibo mhlawumbe ngempela ulimele khona manje ngiyibuza ugwazi ubani yabo angithi manje angakabuyisi kahle ingqondo ukuthi ngempela ngabe ugwazi ubani ulele kwaqini lo muntu ugwazi ubani vele ngifonele iambulance sekuyimela ke manje waridi ukuthi naku ngizofela umngane ayithi manje nginokuthi lento sisazoyilungisa phela ukuthi lento isazolungiswa angichazela ukuthi ngikwenzakalani ngenzeni yabo ngivele ngifonele iambulance yabo mangifonele iambulance bayisa ke abantu beambulance ayi we babo awubandla awu ngeke size sikwazi awu weekend konje awu senikwazeni bona nenze njani lapho kusho abantu be ayi ngiphinde ngifone ngithola umuntu usisi again ngimuzi lo sisi ngikhuluma sisi lana kusigwazeni sibabili angachazi indaba eziningi ngithi esikwazele lana sibabili kushubile sisengifunda umgwaqo kambe lo mgwaqo ukuthi ngiyanqena ukulisha ngiyakhumbula kodwa futhi kambe lo mgwaqo ngisho athi bakithi nikwazene nibaningi siyeze nazi nasibanga isicefe ayi ngibonze yazini la yikho lento ngithi mina yazini iyezi ambulance but yazini ngicela ukuthi kumqubula ngimfake emotweni khona sizokwenza njani na sizohamba ingqondo yambile sengigodla ukhi udukile ngenhlanhla remember ngifonile mina vele ekhaya ukuthi abangilethele ukhi bavele baqhamuka abantu basekhaya nabeqhamuka abantu basekhaya wavuka lo uqulekile njengo Undertaker uvuka wavuka esehleka uhlakanike manje hayi wena fuck off wena thathu usile wena yabona umuntu menesilwane ngaphakathi kuwena kuyena enesilwane umuntu uyikhuluma edini usuka uyi-amens hayi wena angithuka ngathi nginengcolazike anginayo but athi anginengcolazi but kuyazoma ukusho umuntu umngane wakho uthi ikhona ngempela leyo nto but makuthiwa nginawe kakunendabana ya unengculazi wena wana ngivele ngidide ukuthi uthi nginengculazi konje nini uthi bathi inqondo isadukile ukhuluma ngani lo kanti umuntu udiniwe ufuna ukungiphenta ngiba umuntu omubi ungazi ukuthi ingculazi manje yenzeni avela nje angithuke thona uphakeme usibona usungcono kunami wena usibona usungcono kunami siyobohla amanyosi ngithi nasi izulu esizima kangaka uzebona ufana nobani wena wala mina ngizokubulala mina nginedube ezu3 mina phansi wena sesi4 sakho ayi vele ngibona into eyikhuluma uqinisa neyo kahle wena nami ngimthuka ngathi eyo kahle wena uqala uyiqayekele manje nomono ukuthi mina sengiright nawe iqayekele ngamtshela nje nqothi
Yabona bafethu if nabangani ikuzokwenzeka impilo inithathe nobabili nishaye phansi mhlawumbe kube khona umuntu ozovuka kuqala lo ovuka eqala akangambukeli lo muntu ophansi yabo kodwa nawo phansi musu kuphakama phela you understand musu kuphakama ngoba manje masuphakeme sokwenza njani manje ngawo manje kwenza into engichaza so2 sazwana kanje ekusingekho right wabarathi iqala kunami mina futhi mina bafowethu ke ngiqhama manje wesithengele izinto ezimnandi kube mnandi sike nemotweni zakhe wesane imoto eziningi sike nemotweni zakhe kube mnandi kube nje impilo yamshaya manje wayimshaya impilo uyahamba ngeemoto ama BM nani konke akusekho akusimina phela ukuthathile okulahla lezo zinto uyena uyazi kwenzakalani mina ngingena yabo so manje une-enga ukuthi izinto ezihamba ayihambi kahle manje ubuka mina hayi ukuthi izinto zihamba kahle but si average ngiyakwazi uku-afforda abangani bami nami ngiyi-afforda nomndeni wami ngiya-afforda obvious manje ushawe leyo nto hayi wangithuka wangisha bawuletha ukhiye ekhaya ngenhlanhla sengiduke lo mngani wami lo kade ehujwe izinto okade ngisiza ngimqalazi ngenhlanhla nangu ey lapho uhamba ngasakwazi ngimqubule seqotshelwe yimina ke manje ngimfaka emotweni ngishayela imoto ngiyepholi manje ayi ngishayela imoto ngiyepholi ngiseclinic ngishayela imoto ngiyepholi mangifika epholi ayi bayisa abafethu abantu abasebenzela uhulumeni futhi ayikho into esingayenza ngalokho yabo ngimthathe la kumngane nami la ulimele wara ngisukusheshisa uthi kwenze njani ngichazeke ngichaza kuthiwa ngithi mina siya ngakuphi kuthiwa hey bhuti bese ngalindile wena lapha angiboni emehlweni but ngiyabona ngaleli so lelo yabo bhuti bese ngalindile mina la nizosilinda nje kanje ayi phela umuntu yabona la indaba ye-medical aid ayi ibaleke ngempela ayikho phela lento yabona abantu abasebenzela uhulumeni ayibayisa mfethu bayiyisa ayi ngeke singene masifike lokhuzaneni nayike le fenisiwe masifika eroomini leli noma ngizothi kephi lapha epholi hayi ngifika futhi umuntu dokotela kuyena umuntu obe nice yabo yabona abantu abahola kahle bona aba nice I'm sorry but kunjani ayi abe nice la dokotela abe nice azwalisa ukungidabukela futhi njelo ke ngisula igazi leke ngibuza kwenzakaleni ngichaza lapho ngiyakhala ngisazi kwenda lutho ngiworried ngalo ngithi dokotela ngicela uqale ngalo athi yesakhe isimo esiphuthumayo ayi kulo mzuzu umngane amakasakwazi kwenza lutho bafethu kesanjalo ngisahlele epholi ngisasangena nangu nalo ngikwazi uyaqhamuka uze Gold Sand uthethe ngikutshe akasa 80 bafethu uyeza kodwa uphathi bani angisazi nami kodwa uyeza uphathi ngimxoxela ukuthi sasibonana ke manje ke ehodini uzothi sehodini lapha eclinic nakhona kubizwa ukuthi ihodi sasibonana ke manje sasibonana ehodini ke manje kwenzakalani ke sasibonana ehodini yabangani bafethu musa nomngani ngithi happy birthday Beyonce bafana awungitshela ngisangasebenza kanjani ke ngihlahleliwe nginje ebusweni ngisangenze njani nginje sengisho phela kulo msebenzi bokube ngikwenza ukudayisa because iclient ngiyazwana kahle naye musa khuluma once wabuza ama banking details usuyonile usuzowenzana ama banking details na inkunzi emdwayidwa bokusho mina umhlahlelo but ke ngizozwa ngani ke bafethu banisafuna ngiqhubeke uqhubeka isikhathi nginaso asisebenzi kupholiwe ahlahlelwa season 1 part 5 kunjalo ke asiqhubeke nendaba ukuthi naku phela bengikwazi ubani ngikwazi umngani wami ngimvakashele kephi na kwamasha uma uqala manje ukubuka part 5 ngeke ungizwe ngithini sesihlangana ke manje naye umngani wami lo ake lithi nje umhlahleli simbize kanjalo sengihlala nomhlahleli sesihlangana ke manje kamasho eclinic sisewodini sababili yena akekho umuntu omgwazile ikabili lento it's either uyigwazile I'm sorry but khona abantu abanjalo noma uthe engigwaza mina usaphethe ibhodlela ngigwaza ngalo kanti yena ngala uzowa akithi lo mngane nami lo engangifike naye mina uzama ukuvimba mina ukuthi angangikwazi wamduwadusha lo wawele ebhodleleni lela liphethe wayigwaza sicabanga lokho ngoba ngalesikhathi ngithuke ethi mawuthi unengculazi ngathola ingculazi yakho uzobona yabo shuthi mhlambe kwenzeka lokho kwamixeka amagazi I don't know futhi angihlangene siyahlangana ke manje ke ehodini ke eclinic kephi na epholi kamasho umuntu ofike eqala imini epholi naye yalandela bafana ayikho into ebhlungu njengokukhala phambi komuntu okulemasile ngikhalela nibuza ngiyathungwa phela
bengena ngithi mina dokotela nangilo muntu ongikwazile ngenze njani ngitshela unesi athi unesi no why uzolinda nje uzolinda kanje udokotela ngiqale lithi mina ngithi ungeni phela athi unesi no asikwazi ukuthunga ebusweni sini kufanele kulinde udokotela ubudokotela hayi udokotela ngicela umqolele nkosami usalele asho nje kanje athi usalele ukhathele kuzothi-ke masevukile nkosi yami uzobe siyakuthunga ngisidokotela ngithungeni ngisashisa bakithi ngiyanicela athi udokotela ulele nkosi mhlawumbe ulele emotweni siyacela nje bhuti phela bengekho nigwazwa yebona futhi umuntu wamabhadi hayi caca ukuthi kuyahluleka-ke nami nalo ufikile lo ngiyazama ukumthuka unesi athi musukumthuka umuntu usikhathi umthuka uzosifaka kule nkinga yenu uzophoqa ukuthi wena njengoba umthuka sikuxoshe la ngibona mangixoshwa la ngizoshonaphi ngithuka lo ngigwazile ngithi sificane odini uyena ofice mina odini uyangena usegodla ingalo ngithi bantu ingalo yakhe ilimele mina ngilimele into serious yabo hayi ngibona ngibonza okay ayikho lento angimlindele udokotela caca ukuthi ngiyahluleka ngiyafa inhlungu dokotela mefika udokotela ngithi bhuti Faith ngiyacela phela ungangithungi yezwa cela ukuthi ngithungise ngithunga kwenye indawo athi udokotela angizokuthunga la indaba ngithi nanga umuntu ongikwazile manje ngiqena ukuthi ngizwe inhlungu phambi kwakhe athi udokotela nongamnaki naye usengokwakhe nawe usengokwakhe ungamnaki ngithi ngeke ngamnaki dokotela wathi ivile into ezongenza wena ebuhlungu athi no hayi kubuhlungu hayi khona into enginawo la yabona ubuhlungu abona lesiqayisi la sincane ne hayi avela udokotela donse ilokhuzana inayiti kodwa egobile okay aqala ngijove ekhanda kubuhlungu kodwa ngiyabekezela ngoba kunzima ukukhala phambi komuntu okulimazile ungakhala phambi kwizitha zakho nawe la uyangibuka ngiyathungwa yena usasiphoseke ingubo kanje usengibuka kanje ngahlahlela sizinwani hayi udokotela qeda ukungijova ekhanda ngizwe ubuhlungu bukhulu kodwa manje ungakhali phambi kwalo hayi madoda angithunga hayi ethi ngiyakhala mina ikhona lento ngayidedela mfami yebo lapho ngiyasho ukuthi kubuhlungu bafethu kubuhlungu phambi ukhala phambi komuntu okulimazile sukhaliswa ngekona ukuthi ngikhala phambi kwalona sho ukuthi uyajabula kubuhlungu bafethu yabona bafethu lela suku lolana usongasoze ngalikhohle uyacabanga ukhala phambi ngomuntu okulimazile iza sokuthi ulimali nangu and uzokhala phambi kwakhe awunachoice futhi kubuhlungu yabona bengithunga la hayi kwase kupholiwe ngase ngazweli lutho indaba yayila nala nasekhaleni ayibafethu yabona abangani bethu bafethu sibanika uthando bear in mind ukuthi awusoze walithola back awusoze and lento yabangani imnando ngoba you choose abangani umndeni awukhethi you choose abangani no matter ukuthi umuntu maze how long it matter the does nje bafethu ayisize ngayo yonke lo nto ukuthi umuntu maze for how long uka mina njani ebusweni yabo ibhlungu lento ngangayithothi ngiyodlula kuyona ngoba isikhathi bengithuka kubuhlungu mfethu kubuhlungu ngale ukuthi kubuhlungu yabona ngizozama ukuthi manithanda nginilokhuzane nginikhombisa ivideo ngisalimele engakathungiwe nginikhombisa futhi isithombe sengithungiwe ukuthi nganginjani ngizokuposta kumuntu oyedwa oqala uzocomment ku first comment kuzoyiposta le video engikhuluma ngayo ngizocela lambe noyichecka khona kubuhlungu so angizami nami ukudabukisa kanjani kodwa nje kwaba ubuhlungu ngifuqa amanga ngaluza into eningi kakhulu yena ngala on the other side uqamba manga ebantwini uthi ngangizoya eDubai angisazi kweDubai ngilemela isandla awu ahlebo but kuyasikho ke lapho ke ubuhlungu bafethu so ngathungwa ke ngiqhubeke nendawo ngizothi 7 minutes it's fine ngathungwa mangiqeda kuthungwa ke buhlungu angizange ngiye ukusuka eclinic ePoli ngithi ngicela ukuya epolice station kuyombopa angizange ngikwenze lokho yazi ingqondo yami ithini yabona muhlanya abo mina ngiyahlanya ngithi mhlawumbe lento sisazoyilungisa mfethu nalomjitho because is lo muntu ngimazi mfethu kudala ngithi nalento sisazoyilungisa angiqede lapho mina ngagoduka ngaye ekhaya bangifika ekhaya wonke umuntu bahayiza bakhala uma uyahayiza ubheka lena yakhalwa ngathi kushoniwe ke manje ke yabo yakhalwa and abangani mama bafika bathi inhla ngilele empresident ngibheke phezulu bafike bathi inhla uyamuza umuntu usedotsa yabona so siyakhala le one manje ngivele ngibona
nami lonto engiphathe kabi uthi ngayi ngalimala angisabe ngize ngithi mina ngiyovula icala cause ingqondo nami ngangiyithi lento isazolungiswa ne ngithi mangizwe sethi uyena ovulele mina icala uthi ngangizomhlasela and vele ungayikholwa lonto cause vele wangilimaza mina endlini yakhe uthi mina ngangizomhlasela nabangani bami hawu nayi nje igroup chat sinayo sonke sithi kwena siza lapho nansi imali yebrayi kanje ngangizokuhlasela for the why hayi ngangizomhlasela wara but kuyacaca ukuthi ke vele ke umthetho mina ukwazi ungisebenzela nobaba amabulawa kodwa ababulali bakhe bayaziwa kodwa bakazi benziwe lutho so kupholiwe no angaqedi ngizophendula umbuzo ukuthi wayengambophanga kwenzakalani emva kaloko wayesingaboshiwe wezana ezoxolisa bla ngicabanga ukuthi part 6 ke yona sesivala ngawo bafethu bese ngiyabonga ama followers hayi kuyapholwa awu ngahlahlelwa Nkosi yami ngahlahlelwa season 1 episode ke 6 hawusuka no umbuzo wena ubuzayo omningi kuma comment uthi kwenzakalani ke navulelana amacala kwenzakalani into ithi mina icala ngilivulanga ngisalinde ukuthi yenze njani na eze phela mhlawumbe ezoxolisa ngifonele ethi mngani nami mfethu asihlangane Samuel sikhulume lento nami ngihamba naye ukuze ngiprotect nami sikhulume lento noma eze nabantu bakubo lekhaya bezogeza amanxeba because akugcini ngokuthi kubona makushona umuntu kuthiwa ugeza amanxeba akugcinike ngomuntu phela oshonile ogeza amanxeba nophilayo uyawageza amanxeba yabo mhlawumbe akhiphe lokho akhiphayo sibe nje nesivumelano esisile indaba ingaziyongena enkantolo you understand ngahlala ngalinto okunaloko akakwenzanga lokho wabhala ku Facebook wathi ayikho indaba abangani such friends wabhala kanjalo okay ke ngacasuka ke nami ngashona nami kwami Facebook ngamisa phasi ngambiza ngegama ke Facebook ukuthi ubani because indaba esashisa by that time njengamanje hayi we moved along yabo ngi right mina nayi la ikhona u right ngamusho unokuthi into abazehlise koyena manje uthi ubehlaselwa yena besimhlasele mina nabangani bami bla mina ngumngani ophetayo ngiyaphetha mina bekumele vela ngikwaze mina ngiyaphetha wara mhlawumbe ngiyapheta ke ngesazi yabo wara washo kuningi nje wathi ngimoshela uke Dubai ngimgwaza isandla inani ungaziki ukuthi ngangiphetheni esandleni ngize ngimgwaza isandla yena but kulungileke kwakuningi walivula icala kwangiphoqa ke nami ukuthi angihambe ngiyolivula icala kodwa ngasho babuka umseshi wabuza ukuthi sihambe siyomlanda yini manje ngathi cha yabo ukuthi ngiyahlanya ngathi ngivulise icala ukuthi naye ulivulile icala asha amaxoka azwana naye ukuthi hayi ke usekuvulele icala yabo nami ngavula icala kanjalo ke sahlala kanjalo ngalindela amaphoyisa ukuthi azongena ezongibopha ukuthi ngangiyomhlasela ayi awafikanga ngamaphoyisa ngicabanga ukuthi icala olisulu nami icala ke ngaligcina ngilisulile ngoba umseshi wayesethi leli cala limfaka ekhulumeni ngoba awukho action wenzakalayo ngalisula ke icala emva kokuthi nje angikwazi kwaphela ngamgcina ngale wasuka ngikwaza ngalo angiphindanga ngambona yabo futhi angifunda mvelo kumbona la ekhona u right nami la ekhona ngi right yabo so injalo ke bafethu thanks nje kakhulu ukuthi nilandele le ndaba ngicabanga ukuthi njengamanje sesifike egcineni so le khaya ke bebefuna ukuthi ke awona mina ngihlala kaNdengezi kwangathi kushoniwe imoto ezayifika la umgwaqo wokugcwala imoto emini ngangakwazi ukulala mangiphuza amaphilisi enhlungu nje njoba ningibona nginje ngangakwazi ukulala emini abantu bayafika bezongibheka uNdengezi yafika amazalwane phela kuyasonta yasonta kwafika abazalwane bazongikhulekela kanje kwangathi uthi kushoniwe iyonto yavela ngenza ngabe emotional kakhulu mangena abantu ngangakwazi ukulala abantu bazibambe ngo10 ebusuku behleli nami so nje kwangathi kushoniwe phathi ke ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngisindile angibanga nalutho futhi nani nginibonge bafethu yazi kutshele ngiyiqala le ndaba mina le yami yokuhlahlelwa ukuthi ngabe umhlahlelwa phambi kaNkulunkulu ngiqale le ndaba last week ne benginama followers a1.2 ngiqala njengamanje ngisigcine ngino 44,000 followers 44,000 uyacabanga yabo so maningi kakhulu lama followers engiwatholile for le ndaba shuthi kwakungilungele ukuthi ngihlahlelwe ukuze ngithole ama followers
engakho uJesu egeza uSimoni kaPetru nyawo uthi lokho engikwenzayo ukwazi kodwa uzokuqonda emva kalokho. Hayi no ngiyaqonda. Ngiwatholile ama followers nami. Shuthi kwakungilungele. Ngiyabonga. Ngiyadlala guys, ngiyadlala. Akekho umuntu ongagwaza ngenxa yama followers. But ngiyabonga kakhulu ke ngeja nami. Cela ningifollow bafethu. Ngibonile ukuthi ngine potential. Yeah, ngibonile ngiyacela ningifollow nje, ni like, ngiyabonga kakhulu. Umuntu umbuzo obuqhamuka angisazi but lo nje obumningi kakhulu uthi why ungambophanga. So mina ngimuvile ke Onik. Ngimxolelile. Okay, I'm sorry. Abona ngempela umuntu ophedayo. Waxolisa ke sexolisa kulonyaka. Etshela umngani wethu khona ayenza umngani wakhe. Watshela umngani wakhe nami engimaziyo wangwathapha. Waxolisa kakhulu, waxolisa. Sexolisa manje sekulethi. Funa ngamtshela ukuthi imfethu sulethi. Mina kade ngaxola. Yabo usulethi kwakufanele lento oyenza manje uyenze ngoJune last year but awukwenzanga. Yabo wathi wena yimini bezokuhlasela bla wenza futhi voice note waxolisa wacela uxolo kwasho wona ukuthi no it's too late. Kanti mhlawumbe waxolisa ngalesa sikhathi ngiyazazi ngumuntu oxolayo mina yabo kodwa ngichazela ukuthi kwenzakaleni babefuna ukungiphuca imoto noma babefuna ukwenzani angazi yabo achaze mfethu sasingaqondile ukuphuca imoto angazi asho noma yini namanje angakabi nayo iclosure ukuthi kwayenzakalani yabo. So yena bese ufuna ukuzongichazela but angathi no ungabisachaza iyeke kanje I've healed because angexpect ukuthi eze kumina mhlawumbe ezongibheka noma sizoxabana sihlabhe sigcine futhi siphinde sishayana kodwa kube ukuthi uzamile ukuza kumele ezoxolisa ngalesa sikhathi. Hayi manje kulethi kakhulu manje. Hayi kulethi but ke ngiyabonga kakhulu bafethu. Ya ngimuvile Oni ihilile ngiright. Ngiyabonga nje kakhulu kulungile bye. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile bye. See you on the next one.